Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa uba sibuke incwadi yevangeli likaMarkus isahluko se-12 ivesi ye-13 kuze kube ivesi ye-17. Khona abanye babaFarisi nabakaHerodi bathunyelwa ukuba baye kuJesu bamhyile ngezwi. Beza bathi kuye, Mfundisi, siyazi ukuthi uqinisile nokuthi awukhathali ngamuntu ngokuba awubheki ubuso babantu, kodwa indlela kaNkulunkulu uyifundisa ngeqiniso. Kungabe kuvunyelwe yini ukuthela intela kuKesari noma cha? Sithele noma singatheli? Kepha yena ekwazi ukuzenzisa kwabo wathi kubo, ningilingelani na? Lethani kimi udenari ngimbone. Bamletha, wayesethi kubo, ngokabani lo mfanekiso nalo mbhalo na? Bathi kuye, ngokaKesari. uJesu wathi kubo, nikani uKesari okaKesari noNkulunkulu okaNkulunkulu. Bamangala ngaye. Thandwa zami, ngiyalithanda leli vangeli, lijulile. Khona baya kuye bethunyiwe abaFarisi kanye nabanye babafundi bakaHerodi. Le ndaba uma uyibuka imbaxambili. Eyoqala abantu abaya kuJesu. Yebo, ngiyavuma baya bathunyiwe, kodwa bayalazi iqiniso. Kunabantu abafika kuJesu beneyinhloso zabo. Kunabantu abafika kuwena beneyinhloso zabo. Abanye bayayizela, abanye bathunyiwe, abanye baletha ukuxakeka, abanye beza ngoba bezwile ngawe, abanye bazokulinga. Kunabantu abafika empilweni yakho, kodwa izizathu zokufika kwabo zihlukile. Abanye bafike kuJesu bengaboni. Buka uBartimaeus kuMark chapter 10. Uyamemeza uthi, ndodana kaDavide, ngihawukele. Baningi abamthulisayo, kodwa ulokhu ememezile ngoba usekhathele ungaboni kwakhe. Buka unkosikazi onomopho kuMark chapter 5 ethi, uma nje ngithinte umphetho wengubo yakhe ngiyakusinda. Buka uJairus oya enkosini athi, Nkosi, umntanami uyagula, segulela ukufa. Baningi abantu abaya enkosini ngeinhloso ezinhle, and bayasizakala. Imungulu ziyakhuluma, ithuli ziyezwa, impumputhe ziyabona, ishosha ziyasukuma zihambe. Kodwa bakhona futhi abaya kuJesu belingwe abantu, beluthwe abantu. Yangithusa le ndaba, ngoba kwesinye isikhathi ngingaba ingcelebane yabantu, ngilwe izimpi zabantu bazilwe ngami. Uthola ukuthi ngiyathunywa ukuba angilwisane nosbanibani, angibheke izinto ngosbanibani, angisho izinto ngosbanibani, kodwa mina angikaze ngaxabana naye.
kodwa ngoba nakhu akazwani nomngani wami, akazwani nosenhlizweni yami. Lamadoda athunywe Jesu awananxa noJesu, kodwa athunywa abantu abanenhliziyo ezimbi. Iyangithusa lento ukuthi kunabantu abalwa izimpi zabo ngathi, kunabantu abafeza izinkanuko zabo ngathi, kunabantu ababulala ngathi, kunabantu abahlukumeza abanye ngathi. Omunye umuntu afike kuwena engathi uyakuthanda, engathi ukukhonzile, kanti ufuna ukukusebenzisa. Uyokusebenzisa akusebenzise, elokhe kwenza sengathi ubalulekile. Kodwa mubhekisisa kahle, yonke into acela ukuba uyenze yinto yena angafuni ukuyenza, kodwa ufuna yenziwe uyena. Ufuna izandla zakho zigcwale igazi, ufuna ukuthandwa ngawe, ufuna ukuhlonishwa ngawe, ufuna ukuduma ngawe. Kunabantu abafuna ukuzenza abangani bakho, abasibo abangani bakho. Wena uyindawo la bechithela khona konke ukungcola kwabo. Wena ke bese yakuthwala ulwe izimpi. Wakwazibona uthi usibani manave ngamphiwe, kodwa musubhekisisa kahle, ayikho into embi akayisho noma ayikhuluma kuwena. Awumfuni ngoba kukhona okuzwile ngaye. Awumfuni ngoba nakhu uthi uhlukumeza noma akazwani nothandwa inhliziyo yakho. Baningi abantu namhlanje abaxabane nabanye, hayi ngoba nakhu ukhona abakwenzile, ngoba nakhu bebethatha ingxenye bethenga ibhantshi lomngani wakhe. Khona into eyenzakalayo. Bani mase befika bathi siyakwazi Nkosi ukuthi umuntu oneqiniso, siyakwazi ukuthi awunake isikhundla samuntu, siyakwazi ukuthi umuntu oqotho. Yazi khona abantu abalaziyo iqiniso, kodwa bangamaphici-phici. Uyazi ngithi ngilazi iqiniso, kodwa ngikuzondela ukuthi ngiyalazi iqiniso. Ngimshaya umuntu, ngimbulala umuntu, ngimdicilele phansi umuntu, ngazi kahle kamhlophe ukuthi lokho engikwenzayo akulona iqiniso. Uyabona lento ifana nabantu esibabiza ngezinkabi. Inkabi awudingi ukuthi uxabane nayo ukuze ikubulale. Inkabi iyathengwa ukuyobulala umuntu engenandaba ukuthi ubulalwelani. Yona nje so long as ithola imali yayo noma yathola lokho ethenjiswe kona, ingambulala umuntu. Bangaki kuthina abalwe izimpi bangafunanga ukulazi iqiniso, abafunanga ukwazi ukuthi lo muntu esimlimazayo yikuphi okubi akwenzile. Khona inkonzo uJesu ayenzayo, lithi izwi likaNkulunkulu wayibazi ubuphiciphici babo, wayibona futhi nokungathembeki kwabo. And uhleli uyabalalela, uyabezwa ukuthi buthini ekwazi ukuzenzisa kwabo. Wababuza ukuba ningilingelani, kungani nenze lokhu kumina?
baningi abantu ababuza lo mbuzo, ngenzeni wena? Sho njalo omunye ebulawa umuntu athi uzongibulale ngesihluku esingaka, uzongishiyanise nabantu bami, ngenzeni kuwena? Kubuhlungu leyo nto. Kubuhlungu ukubulawa ungalazi icala lakho. Kubuhlungu ukuzondwa emsebenzini ungalazi icala lakho. Kubuhlungu ukuhlukunyezwa ungalazi icala lakho. Azathi omunye, at least ngitshele khona ngizoshintsha. At least ngazise khona ngizoyeka. Ancenga umntana omuntu athi kuphi okubi engikwenzile. Thandwa zami, abanye bazondelwa ukuthi izinto zabo zihamba kahle. Abanye abantu awudingi isizathu ukuze bakuzonde. Athi omunye umuntu ukuthi angiphiwe. Omunye umuntu angakuzonda akudicilele phansi ngoba nakho uzamile ukuba wena wahluleka. Wazama ukwenza okwenzile kwangenzeka. Ebese zonda ukuthi kungani kuwena kwenzeke kodwa kuyena kungenzeki. Isidalwa esingumuntu asisidingi isizathu sokuba sidicilele phansi. uNkulunkulu makasivikele. uNkulunkulu makasisize. Khona ekugcineni engikusabayo, ungabomzonda umuntu ngento oyizwile ngaye. Ungabomzonda umuntu ungalazi iqiniso lonke. Akuthi sebekhulume bonke, sebekuvezele konke, kodwa uncamele ukuthi ngicela ukuziyela kuyena, ngiyozibuzela ukuze ngisazi isizathu sokuthi yebo, lokhu kwenzile ukwenzeleni. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibusise sivikele isikhanyisele ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.